Mhlazane ke ngiginqa i-TSI ke ngilikhipha phewe bridge liyosakazeka phansi laphana ku N3. Ihamba nje nake indaba. Angithi vele phela mangiphumela emsebenzini nje emini. Ngangakwazi ukuthi ngiye endlini. Ngaqalanga ngathi ukusitshapa. Ngisitshape ngingene ngesokuhlwa endlini, yabo? Ayike nangalolu suku ke kwakuyiso leso. Phuma emsebenzini ngabo past 2 kuya ku 3. Ngiyasitshapa ngifike nje futhi angahluphi nje. Fika nje endaweni yokucima ukoma vele kusokuyibhorela isemini vele ngithi nabantu basemsebenzini. Fike ngipakela imoto yami, kahle lapho emaparking ngene esitolo. Thenga uthukhothi wami lapha futhi ngangisaphuza iHeineken. Thenga uthukhothi wami ngizongena emotweni ngithenga nogwayi kumele khambisana. Ngizongena emotweni vele iTSI leli limnandi ne sunroof yabo li full house nje. Music iziyasha. Vele phela ngithi mina ngangu DJ ngihamba nama CD yami la engiwathandayo, yabo? Hayi ngoyiphuzela ke la ngedwa ke emotweni. Ngisitshape ifoni, yabo nje ngiyiphuzela kanjalo nje. Kuze kuhlweke phela. Kuyashwa ke manje. Kuhlwe. Hayi ngithi phela ngilo ngihamba phela ngiyolanda nga2. Angithi. Lo ngithi nje angithi ya lo qala phela ubhiya. Hey, ushaya khona bafu. Ushaya khona. Vele bese uyasho engeke ngibiyeke utshwala. Yeso. Hayi, ake uhlale phansi isikhathi eside uyabuya. Yayizwa lonto. Yama ushaya kabili ke ku right. Hayi lo ulandela amanye amathambo soshaya kahle. Uqeda lapho. Light foolish. Hlisi wind. Vela ngithi ubhaka ubhekile indlela abantu badlula ngala laba bazongena esitolo bahamba ngala ubabuka apho wena babuka la esibukweni. Skefa yonke iphelele yonke into phelele set. Ayike kuze khwalale ke phela lo ngidlala lo mdlalo kaThukhothi nogwayi kuze kuhle. Ayi sekumele vele phela kude endlini kumele ngiphume ke ngithi bo. Ayi bese sengingena endlini kwasekuhlwila impela lapha ya. Akwasekuhlwila impela. Angithi into eyenzekalayo ile yokuthi angikwazi ukuhlala endawonye isikhathi eside. Cabanga ukuthi lapha ya ngahlala i-hour mhlawumbe no 30 minutes bese ngiyasuka ngiyakokwenza leyo nto kwenye indawo futhi, yabo? Ngiyaqoqoma make bangena kahle nje ngiyaqoqoma. Iyona into engiyenzayo ke leyo ke. Ngiyaqoqoma ke, yabo? Mase sengiqoqomile kanjalo ke sengithi ayike ngiyolala ke manje. Kodwa nakhona angifuni ngiye endlini. Kodwa manje futhi kusasa iyasetshenzwa kumele ngihambe ngiye endlini. Drive shaya imoto endlini. Ayi inhliziyo yami ayivumi man. Ayi ngithi mase ngizongena igate ngithi ngempela ngiyangena impela endlini. Ngiyangena impela nje la ngiqashe khona. Ngiyangena nje impela. Ayi mase sengiphambi kwegate. Hayi fonela umngane wami engisebenza naye, yabo? Umdala ke by the way kunami nje. Yabo ungishiya nje kakhulu mhlawumbe ungishiya about more than 20 years, yabo? Plus or minus 15 to 20 years somewhere there. Fonele yena. Ungaphi? Athi zimbiwe insele la mfana ngiqedile ikweleti anginasikweleti nginemali yonke. People ngiphezulu ndawana thile. Hawu. Athi sekuzovalwa. Phuthuma. Ngithi uthini? Athi ngisho njalo. Hey ngajikisa mina ngilivulanga nawo livula. Faku ngathi ngamtshela futhi ngathi give me 10 minutes. Yabona kuya lapha akona u10 minutes ukuya lapha ya. Phezulu akusiwona u10 minutes ukuya lapha ya. Inhlobo sidalwa. Akona u10 minutes ukuya lapha. Kukude kabi ukusuka ezansi enumber 9 not even enumber 9 enumber 8, yes, le emkhambathini enumber 8 unyuka uye Catholic, yabo?
hayi akuwona nje lo 10 minutes engangisho ngoba kusamele unyuke la emadrain kusamele uhambe impela nje uhamba kodwa ngangazi ukuthi ngizoyibamba ngesicima into engasukumphansi ngoba vele sekuzovala ngiyibamba ngesicima ngayibamba ngesicima amajika lawo ngithi vele ngihamba ngedwa kuhlwile vele manje iyofika ko red no ngiza kanje yabo nje ngathi ngiqhamuka la kunendawo ekuthiwa umqhamuka la ngako phrase yabo uqhamuke number 9 no T junction kanje ngathi mangijika lapho ngathi yes abe ngithi 1 zakhala baba stretch ke lapha naka stretch ke leso yabona ke lapho ke stretch ngayibamba baba ngayibamba ngesicimo yazi ngitshela ukuthi lo 10 minutes engakhuluma ngawo ngathi ngiyangena sisikhathi ngisibuka la eredweni ngampela futhi kunjalo yona impela lo 10 minutes engikhulume ngawo ngiyafika la yabona ke lapha phezulu lapha ko Catholic ke la ephuzela khona umngane nami ila uhlala khona kuthiwa yini leza ndawo kuthiwa ibar leyanto ngoba ufika uhlala yabo uhlala ihlaleni eziphezulu uhleli umdayisi ula lo uxoxa naye lokho ekunikeza ngadampi uhleli la wena yabo wesifazane nje oyemuhlekazi so nami ke vele ngifika vele sekuzovala mhlawumbe ngathi ngifika nje kwabe kuvule for about 5 minutes ngafika awungabona bekukuhle kanje la kugcwele omama bakanje omama lana kuhle nje yabo angiyona indawo esiphithiphithi akhona eclubini ukuthi ziyabuye shuthi ibar phela mina ngizazi le ndawo ihlukanisa so lokho ebiza nje umngane nami ngithi ndoda ungazibula utshwala ungasangibizi ungazibula utshwala uwedwa athi ndoda nginemali qedile ukukhokhela izikweletu zami wekade ikhala ngezikweletu athi ngiqedile ngithi hayi so ngithi manje ke ngisazi noma lapha khona into engathi akangithengele yona ngiphuza ya kodwa ngangingeke ngingasho ngicabanga ukuthi ikhona yabo ngoba sathi ukuphuza lo that 5 minutes nyana osesibasaqoqa la bacash up benza yonke into ngathi mina ngeke ndoda asilali phela asilali yabo ubani wasuggest indaba ukuthi akiwe eMaritzburg so iCatholic eMaritzburg ke manje asambe ke eMaritzburg manje ngathi hayi mfana asambe mfana uye futhi yes samze eMaritzburg asambe mfana siyahamba ke manje siyeMaritzburg ke manje wayemephuma le tonqwana lakhe leli wayihamba imoto lokhu kuyitonqwana nje kwakahandi wathi mehlehla kwakuthi mina ngisachama la yabo iyonakala lapha indaba ukuthi aphuma eqala ngisachama hayi waphuma ngisachama kanjalo kodwa phela ngiyazi uzongena ku-entry ziye kakhulu ngiyazi vele ngangishiya kanjalo ngiyoficana phambili mangiphuma isekho leli tonqwana kanti bengifuna silandelane yonakala lapho ke indaba ukuthi ngithi mangiphuma la ngibona ngamathoshi ethi peshe ngoMadala Road ngithi lo muntu akahambanga ngo-entry uhambe ngoMadala Road yabo kunomgaqo uthi uMadala Road lapho uhamba parallel to entry ubheke Camperdown so kuzofika ugebele phe kwebridge bese ushone Camperdown uyobamba entry phambili hayi kanti ahambe ngo-entry ngiyibonela enye imoto mina ngayibamba ngesicima kahle vele phela ngifuna ukuthi angangishili ngashiwa leli tunqwana lakhe mina ufuna ufika qala nala siyakhona ngayibamba baba kumadala angiwazi lo mgaqo angiwazi ngiyaqala ngisho ukuhamba ngawo lahambe ithi TSI yashi number lapha phakathi and ngisasonkile phela ngisasonkele lokhu kusade ngisemsebenzini ngidle nobhuthayi hayi adlula amabhodi afathi amabhodi 100 ngibambe ngesicima mina la ngithi 140 yabo uthi nje ngilolo ngithi 160 adlula ibhodi 100 lijeli ibhodi 60 yadlula ibhodi yabo lokhu zehla ipiti kanje mina ngibona ukuthi kuyadlala ngakhala kanye ngathi awema ngakhala kanye once 90 degrees sharp bend seyibaqedile ngiyangale entry ngaya ngali ngaphansi nali truck lapha liyaqhamuka lisabhrayithile ngiyeza no part 2